don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Sekhukhune 1. I'm joined by uGijimpi. Yes, Tibo kunjani? Ngiyaphila kunjani baba wami? Ngicela ufundela. Diadora. Diadora. Hayi. Omunye? Diadura. Sundowns iyadura. Into ibaleka Sesotho. Usikayibaleka Stariana. Diadura. The plate Sundowns ka offer, it's expensive. Diadura. No free agent. No free agent, no cheaper. Diadura. Yeah. Number 1. What's about Chiefs Baraki? King. Bariko Lamtut. Yeah. And then Paresiki. King. Kindate wa Ramtut. Pares baba wa Ramtut. Yes. Akusunjani? Yes. Then kama saloncha namuhla. Siloncha namuhla. Pares no longer obaba Ntombikayise. Ubaba kaLamtutu. Siloncha official today. Ningasabizi Pares obaba Ntombikayise Pares Obaba kaLamtutu. Baba kaLamtutu. Indeni bafethi Paresini. Obaba kaLamtutu. Paresini. Obaba kaLamtutu. Paresini. Obaba kaLamtutu. Paresini. Obaba kaLamtutu. Sharp. What's happening? Chiefs. Abona Chiefs. Mangabe Chiefs umuntu umfazi uyazala. Ngabe senama triplets. Yesterday Bosch. Ngabe nama triplets yesterday Bosch. Chiefs. And then Pirates kwena uyazala. Each every year ngabe nomntwana womfana weSundowns. Ngoba sishaya each every season. Akuna season lesingayishaya Pirates. And then enye into yazini. Amantombazana weSundowns. Mayefuna uthola imali njengalo. Ahambe yodlala ibhola kuSundowns. Amantombazana weChiefs nePirates. Mayefuna imali alendelela amadoda. Ayikho team yabafazi yamantombazana. Only Sundowns. Abona 3-0. It's not easy ukuthi uwine 3-1. Even iPirates ihlulekile kuna 3-1. Une 3-0. Thina siwine 3-1. Sivumile ukuthi bakore 1. Ngoba sales yokora futhi another 2. Bona kuba bakore 1. Ngabazanga bakore 2. Ngabe kuphelile. So, iSundowns yethu. Thank you Temalami. Sure. Thank you Temalami.